Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu siyaxoxa ngalama episode awu recent episode beku episode 8. Just sikhuluma nge-episode 8 and 7. Lena ke eseni banga namla yokuthi umpilo akayeni uxobizwe, umpilo akayeni uqhathizwe, umpilo ayikho into wrong ayenzile, yabo leyo ke. Ngithe lapha kini umpilo uyi-instigator kule situation. Ake sikhulumeke ngabo bonke bekhona. Kunabantwana laba kaMsilika abangena lapha yakuthandwe kuyizingane zesithembu ba ama-cast members okusho ukuthi basemsebenzini kanye nosisi laba bathathu abangene bona endaweni bangena kule show ngenxa yampumelelo ukuthi umpumelelo i-boyfriend yabo umpumelelo bahlangene naye ngeshow, so nabo bayasebenza. Lana ke le show njengoba siyazi isibuyo kwesibili osibuka lapha ku season 1 sibabonile osisi ababili bekuvuyokazi noTirelo la ababakhona kuba nokushisa. Kube khona isikhathi lapho ebanga ukuhlala eFront seat behamba noSibindi okuyi-boyfriend yabo. Kube nesikhathi kuba nephathi yalwandle la bebebiza khona uSibindi ngapha nangapha, omunye behleli ka right ethi Sibindi ukuthi, omunye ehleli ka left ethi Sibindi ukuthi. So kule show kunesidingo, kubalekile ukuthi laba ababili behlangana benze lo msindo abebewenza before ngendlela ehlukile ngoba bahlanganiswe ubani uSibindi. Ingena phiki phansi kaMpilo laba khona aba i-instigator kule episode nale episode, hayi ukuthi uxovisi kanti kazi indaba into engasindi niyenza isindi. Hawu, umpilo ke yena usebiziwe kwathiwa Mpilo bamemeke ngoba phela manje ishow sesizoyivala, sayivala manje ishow ku season 1 sivale ngo episode 10 kodwa singakafiki ku-episode 10 kulama episode abeza mhlawumbe angaba u4 noma abe u5 la sibone khona uVuyo noTirelo. Kube indaba yokuthi uVuyo useyazazi ukuthi naye kukhona ozayo ephethe lapha naye ebheka ukuthi isikhathi sakhe singakanani, nakhe sola ngathi kune-pregnancy. Sabeza ukuthi hayibo, yabo ziningi nje izinto ey'thele zenza ku season 1 zabe kuVuyo noTirelo ndawonye. Sase sabona ukuthi abakajwayelani kahle ngokweshow. Kunesidingo-ke sokuthi behlangane futhi ngoba la kwenziwani kuyasetshenzwa. uVuyo noTirelo basemsebenzini, noMpilo basemsebenzini. Ngesikhathi basebenza bazivezela ukuthi ingxenye yezinto ezenzeka empilweni yabo zinje. And lezi zinto abazozenza zizosondelana nezinto ezenzeka empilweni yabo. uSibindi-ke osilethele uVuyo noTirelo uney'nkinga zakhe ezimenza ukuthi engabahlanganisi yena. uMpilo-ke usehlela ukuthi uyahamba ney'ngane zakubo, usethi-ke ngoba vele masihlangane sihlangane nabo abeze-ke manje. Yile phathi-ke kaMpilo engisethi khona uMpilo owenza ukuthi le drama esizoyithola, le wrestling esizokwenzela silethele uMpilo. And uMpilo usebenzile ngoba phela bayasebenza. Nilwelani-ke manje? Awuthi nginifundele ukuthi leli gama bengilisebenzisa lesingisi ngoba nami isingisi sibuye singilahle. Kuthiwani la ngencazelo? Kuthiwa a person who causes something to happen, especially something bad. Into esilindele kule Sun City vacation noma yini, holiday noma yini yi-drama kaTirelo noVuyo. uVuyo umenywe uMpilo. Akukho ukuthi-ke uronge ngokwenza lokho, wenze lento ebekufanele ukuthi yenzeke vele. uTirelo noVuyo besivele sizobabona ndawonye, futhi masibabona ndawonye bebezobe beney'nkinga ngoba vele baney'nkinga kulo season 2. Ukuthi-ke iy'nkinga zabo yini eqondene nabo bobabili noma iy'nkinga ey'letha umpumelelo. Yilento-ke eyenziwe uMpilo ukuthi ababe sesigamekweni. Esigamekweni sibizwa uMpilo.
Manje wena usuhlusha nje ukuthi ngisho lokho ukuthi lokhu kumayelana ne-episode le uMpilo athe Vuyo ngiyacela ukuthi uze Tirelo uze wasethi Tirelo kuzobe kwenziwani lapho Mpilo wathi hayi siyobona khona uMpilo ke benosibindi bahlekisa ukuthi mali vele ithuba guys ngiyovela nivele nizongishaya vele mhlawumbe ningishayele nje lezi inkinga enginazo nami engayami ngileyo vele ithuba ngimtshela ukuthi angicela mani ngeza velani nani nikhiphelele engayeni ukimi ngoba mina ngivele ngixoxele kahle into niyijike niyenze enye lapha ke uSibindi noMpilo uMpilo setshela kuSibindi ukuthi ngimeme uVuyo noTirelo uyabona ukuhleka lokhu okuphela izwi ileyo nto ade beyihleka mase ungitshela ukuthi uMpilo uyayazi ukuthi lento ayenzile innocent cha uMpilo wenza umsebenzi wakhe ke kule season noma kule episode sivalwa kuthiwa Impilo yenza sure ukuthi uVuyo noTirelo bazohlangana phela beyivele kingeke iziphele isho bengahlangananga ngoba phela sibazi nje bebanga iFrancity kwenye episode baze wathi ke uTirelo mina angifuni ukuhlala naye mase bengena emotweni bayigqaqaza kanjani imoto guys bangena emotweni sebehamba lapho babeye KZN enye episode nanya uSibindi semile lapha udidekile ukuthi ke manje kuyahlalwa noma kwenzakalani ngoba noVuyo sethi ke yena ongcona kavele ahlale engasahambi behambe ke bobabili uTirelo noSibindi uSibindi kusethi hayi mama khona kule episode khona wathi nje uSibindi uzoguga abe nenwele egrey le drama engaka uyayazi into ayifake ukuthi ayilingani naye bathe sebedecide ukungena emotweni bagaqaza izicapha zombili yabo ngesikhathi begaqaza izicapha ke bebanga uFrancity social media yakhuluma uMzansi Magic bayabuka abantu namanje ke drama iyeza kodwa uMpilo wenze njani uhlale kwifoni wathi bozani ke bosqueeze na kuMpilo naye sengimkhohliwe kulesa stage khona izithombe noMpilo zikhona uSne uMpilo umnini nomhlophekazi idebwe ezithatha uSibindi uvuka uthandane noSibindi akuveze la ku social media sikwazi mase ke phinde uSibindi ke enze le yandabana mase hamba yotshelwa bamsele ke thabatshela uMayeni mase ke etsheliwe ke uMayeni kwaziwe mase ke kukhona ke usana ke oluncane olukhona nangu uSne uAnti wengane shotha nengane nangu noMpilo uAnti wengane shotha nengane nangu ke ubaba omncane engane umnini uSibari ashutha nangu ke umhlophekazi stepdaughter ashutha naye noma mncane bakhe istep ke sesithathu step number 3 woMpilo noSne nomnini nomhlophekazi ngiyambala ngoba sengimbonile ithombe la kodwa ingane bakithi hayi step 1 social media nase sithombe sithi hawu uSibindi usenomusha uyabona uNosipho khona kusani kuba nomehluko ngoba uNosipho simthola ngo-social media simthole kanye neshow uNosipho kwasesemtshela nakwishow futhi uNosipho akakakhulumi yena bahambe nje ngasolwandle wasemtshela ukuthi manje sekufanele kube khona inkomo ezivelayo ke kini angithi uyazi ukuthi kukhona nabanye wathi uNosipho ugcine nje ukuthi sengilindele ukuthi uNosipho uthini ke mayiseshilo ke sesebesibala amagama akhe uthi hayibo nangu kugele kodwa sithe kulokhazwile akabuka uthando nesithembu abuka izingane ezesithembu mase thatha ke abala ukuthi 1 + 1 = 2 mase sebalileke ngeyakhe imaths ngoba phela kuyenzeka Nkosi yami sinikwe isibalo esifanayo kodwa i-answer ingaphumi kodwa ke yena hayi yabona uSipho hayi Nosipho hayi Nosipho
Asifuni thina ukuthi lento leyo kuthiwa hawu lapha ngasekuqaleni ufike ukholwe nawe ukuthi onke ama-ex akhe abe-wrong. Hawu, sihambe isikhathi ziqhubeke iy'nyanga nihlekisana. Uthi seziphakathi inyanga ubone ukuthi hayi mani. Hawu, nayi indaba. Lama-ex akhe a-wrong onke kube uyena o-right abe msulwa. Sesekuhamba isikhathi isisho yakhe i-experience ukuthi hayi bo. Phela nawe engathi nawe usuzoba yile ex engathi ayilunganga kahle. Uyayibona nawe usuyobona ukuthi hayi bo kwangathi ngiyamanipulate lana. Yabo, usuyibonela wena. Yile nto esiluthi Nosipho. Uzogqoka ingubo epink nawe. Nosipho. Uzongazi ukuthi wenze njani. Sekuthiwa iyenziwani lento intombazane yenza into enje. Nosipho. Yabo sengikubiza nje sengimbiza njengo-anti bangale komzala. Nosipho. Nosipho. Uzobe usubheka la abashuthi abaqavile ukuthi Nosipho uzobe usuqhathanisa. Nosipho kube sewavela amavidiyo la ku-YouTube ngiyasithule phela mase kuyavela ukuthi awusazi-ke manje ukuthi-ke kwayona le ntombazane ekhuluma ku-YouTube iqinisile noma ayiqinisile ngiyayikholwa noma ingayikholwa. Nosipho vale ke le video. Ngiyabonga i-support yenu guys. Kombe le video ngiqale ngoMpilo akayena uXove Izwe. uMpilo uyasebenza lapha kwizingane zesithembu, kumele naye ebonakale ukuthi wenza izinto ngendlela eqondile. Uyabonakala njengoba sishilo nje ukuthi ha kule season wavela kuMpilo. Kule yena cha ubecashile nakuyona lena uyavela kodwa akaveli 100%. Ufike waba umani spender eglistic. Kukhona kwenzayo umani spender kodwa ke guys usazokhuluma ngaleyo money spender baMpilo angivale le video nami yo. Guys mase nidinwe kakhulu ngisho ngizosho ukuthi ningahlangana kuphi la ningangifaka khona impama. Hayibo ngiyaxova yezani guys ngintshela ukuthi indaba kunjena. Ngirejista ukuqhuba imfundo ngokuthi angazi kodwa khona benginayo into ukuthi kunesidingo ngiyagowa yabo manje nama nginisodo nje mangisho into la nithathe ngisokunxele incwadi zingixakile ngiyayibuza ukuthi hayibo bakwethu kodwa ke indaba ngoba angiphuzi ukushesha ukubone into ukuthi ihamba kanje. Hayibo sengiyayisola ngililanga ngiyakhathala ngithi hayibo ukhathala kanjani ngoba phela urejistile wena wathi uyafunda ama-results kumele ephume emahle yimi oyifake kulolu tako. Manje nje ngithi-ke ngoba umqondo wami uphithene iyifundo ngithi ngifika ngapha sengithi ngizokwenza amavidiyo ningiphithanise ngama-comment ngithi hawu kodwa ngishongo lento angisazi ukuthi sengi-address i-comment afanayo noma ngiqhubeka ne-review kodwa nje engikuthandayo nengikubongayo ngokungazenzisi i-support enisanginika yona nabasha ngoba abanye inkosi yami hayi bakhona bafike babhoreke. And alikho iphutha guys. Ngeke uyithande yonke into. Ngisho i-voice nayo ngeke uyithande bakwethu. Ku-tricky nje ku-tense. Mase kuba ukuthi-ke guys nalento yokuthi sengimdala sekumele ngenze izinto nge-order. Hayibo. Angicabanga ukuthi sibe nama-groups guys 90s yabo nje 30 lapha kuyaphezulu. Ngasimemane la ema-groupini kesibonisane ngoba asazi ukuthi asazi ukuthi abazali benze kanjani. Yabo kwabazali ngathi bekune-order. Okwethu hayi guys kuyaphithizela kithi. Mina ngifisa ngisho ukuba yingane manje. Okwethu kuyaphithizela. Yaba yindeke ividiyo ngiyaxolisa zithando ningangicasukeli kakhulu. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga guys. Bye.